Baba Zikode. Yebo injani? Siyaphila mfowethu. Njengamanje sibona ngathi kade uNkulunkulu eNazaretha la njengamanje uNyazi Blezulu. Cha impela bengizobika lapha. Bengizobikela ubaba ukuthi nangu uThomnade sefuna ukuphazamisa iphotho zengane. Yafela yathi inkosi yamakhosi hayi yakhe esinye istage. Mangithi ngithi ngilapha nje waseshaya umfana kababa besaphile kwasekuthiwa no. Bazofika izoqala inkontileka manje kungalenza njani uNyazi? Yeah. Ngoba nje namhlanje nje ngizomamezela. Yes. Ngithi mina manje bengicela ukuthi manje sonke thina maNazaretha namanye amakholwa upresident akakhethe ushembe. Shanje? Ngiqinisile. Okay. Upresident akakhethe ushembe ukuze ezofika eshiya isibusiso lo president ubaba. Ubaba shiya isibusiso izoliphatheke ngoba into kaShembe ibona into engeke iphele. Why you president akakhethe ushembe? Ngithi lokho ngushiswa izizathu. Amavoti siyababona bawufaka ehoshini, amavoti siyabona bawalayisha ngogandaganda, siyabona amavoti bawufaka ema-toilet, siyabona amavoti bagijima bawufaka phakathi eyiqini. Bazonikela bejike futhi benze njani ekugcineni? Bezocela athi bafika futhi ubaba bona nje lona ophethe nosiphethe nje kulesi khathana namhlanje akade akasekho upresident asiphethwe umuntu phela manje. Oh yeah. Lona dephethe ke umbona nangu laphana eze simbone kamacansi ndoda simhlonipha umnumzana sithi cha indoda le. Hawu afika guqa afika cela kubaba futhi agazi ubaba umuntu aphathe ubaba aphathe upresident aphathe enele ngaphathe upresident esesutha imali ubaba kaseluthoko. Yikho ke manje sengizovala eminyango. Mana ke njengamanje Zikode ngesonto leli siyakulo kuyobhabhadiswa ingonyama. Izobe ikhona lento. Iyobhabhadiswa ingonyama uthi impela ibambe ngakho ke manje. Cha izobamba ngakho phela ngoba inkosi yamakhosi ngoba ngichaza nje ukuthi into esithinte ubaba phakathi yathinta uShembe phakathi into engeke sanyakaseka noma ubani. Yikho ngilayeza ngithi bonke ninabo sopolitiki sesinibonile. Yeah. Sesinibonile ukuthi ngithi ufika nifike nicele ngiguqe kubaba nifike ngiguqe baba nifike nicela amandla ubaba afika ninikeze ihlalo ngase senihlela lezohlalo senisuthike seniphinde futhi niyajika nisuzela inkosi hawu bese into zini ziyabhedala so ke sibone novotelo ubani enisibili ngiqinisile kodwa manje sinaye nje umuntu oyinazaretha ngoba ithi inkosi ilanga asifundise lelizwe leyophatha umuntu oyinazaretha ongena eParliament avule ngomthandazo kavuka nathi sinabo abahlabisi cha angithi manje phela abantu basemhlabeni abamvumi basemhlabeni yini njalo ilento yama-IEC yokukhetha akufoto kubhalwe phansi kanti ubugebengu kanti ngabe nje kuphuma izwe lodwa umemezela ubaba kuthiwa nangu-president umuntu ahlale phansi lowo muntu mase nenkinga ahambe kubika inkinga kubaba ubaba akhiphe isinqumo awuzange umbone ubethiwa ungathi uthi uzokuthiwa uShembe umuntu akekho umuntu olandelwa umhlaba wonke abantu abangaka. Okay akekho ungafa ngiqinisile ungafa futhi uphinde ugcilazo yimi mawuthi uShembe umuntu ufika usukhokhoba kwagoqoza ungane kwagoqoza ungane ube impungu ube yikhethe ube umfana kodwa ke imessage yakho idlulisa kuba uhlabisa umholi weIFP uthini baba engidlulisa kubani kuhlabisa cha ngithi umongameli uhlabisa aphathe iqembu lakithi uphethe lakithi phela uphethe lakithi lakithi kodwa akasondele la esontweni akasondele engabaleki kakhulu la kwaShembe hawu phela ngakasalunga mengasondelile ucabanga ukuthi ukusondela nje thina sigqilazo lento kade ucabanga ukwenze njani nazaka hawu kahle nina futhi umuntu ongakaboni umhlaba akakaboni ubuka nje lapha sikhona sisechwebeni lapha wagcoba uBhombela wayibona yonke lento uBhombela namhlanje ugqoka umzulu kaBhombela uNyazi kwagcoba ukhokho kaBonyasi la Bhombela wathi koqhamuka izitimela lapha koqhamuka ikebhe lapha yikho ngithe mina zonke ikebhe manje ayinikezulwa uNyazi ikebhe nazaka ikebhe zonke uTransnet kubentwana uhlakaniphile uTransnet ujulile la kodwa ke sethembe ngoba sengikhulumile uzodedela nazaka Transnet baphathi thathana ikebhe linikeze ubaba manje ukuthi izwe libe lihle thola abantu batholakala umsebenzi uqhushelwe imali uhulumeni lokho aphatha sephatha iminyaka engakanani abantu amaphoyisa wakhushulelwe kade khali iphoyisa ngithi ufuqa lihle inyama ebandayo ngathi kwenze njani wathi microwave ayikho ngithi mina sekwenze njani uthi lokhu sangena kulo hulumeni obusayo sakukhushula imali ngithi bafuna khala elinyini selumzala wami ufuna ubuhle stand wathi namanje sangasikhushulelwa imali mangithi wakhala futhi umzala wami osebenza kwaHealth nosinye sinamagendane uthi lokho angena
umzala lo usingathi emagenzana okwasuka uthi lokho angena uhulumeni akayikhuphula imali tesuka manje wavela usodokotela ufuna kufeka kufa abantu ngisho odokotela bayoxoyisa ungathi yini nje le angithi yini njalo into enganayo ushembe phakathi ayinathi isibusisi kulungela sibonga kakhulu zekodwa Mkhona manje kunekhuphula umezeka abantu ena uNkulunkulu ukuthukthela unolaka abantu bepolitiki abahlonipha abantu abadala izingane bonke abaholi engabe bagcina amasiko sishelwe yizwe esashelwa yisi abanomzana bahamba imikhuba engadiniwe imikhuba babhoqa ngoplastic abanomzana ke besuka futhi khona kunjalo bethi besuka futhi uhulumeni wathi akhishwe ingane ukhishwe ingane zibulawe ingane thesu wasethi akufundiswe ingane umkhuba uthi ingane igangane esikoleni uhulumeni into asehlisele yona manje ngingahlala kanjani mina ungakusho lokho ngoba nginezizathu ukuthi uNyazana Memezelo upresident simhloniphe ngoba isinga ukusasizanga lutho hayi sokuzimgedize kodwa aseyivale siyabonga kakhulu zekodwa Mkhona cha bafowethu ngizobonga nje ukuthi upresident akekho ekusho ukuthi upresident ubaba fanele siphinde ukuthi avela kuphuphu akekho babahleli bonke phansi kuthiwa bethekwini sahlanganisa ukuthi sebenzisana kanjani uNyazi president manje ubaba awunyazi uphethe liphethe modern president bacele kuye 5 years ukuthi umuntu esesuthi nje kolonyaka wesithathu ubaba usembona ngathi uthi hayi akaselutho uyothi umbona futhi sekuzovota ngiyabuza koGreat where's the NSFAS ubenesifasi befika singabazali ndoda ingane zethu imali yazo befike behlale ngathi kulungile zekodwa kulungile